Ngcwele, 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 la. Do not be under pressure ngokuthi kukhona izinto ongakazi achieve at the age you are at, because one danger esiyenzayo, sibeka into yokuthi babukhumalo, by the age of 30 I should be out of home, mina ngebe senginendlu yami. Kufike leyo age, konke kuyenzeke, bese wena uzilatha lapho, kanti uNkulunkulu usebenza ngesikhathi. Good day, another segment here, More Zion Music, we engaging life. Go to YouTube channel, More Zion Music, like, subscribe, TikTok, Engaging Life. Silas Nomholi, we were here and we were so blessed. Isihloko enisithole kwisemo namhlanje ukuthi we are in a potter's house. Sisesandleni sombumbi. Nginomholi la. Uzosho ukuthi why we here and what was this service all about. Leadership. Good day, sir. Thank you. Greetings. Thank you. Nakuba abalandeli nababukeli beMonza Music, abalandeli nababukeli be-Engaging Life. Yes. Indima ngeyakho, baba. Hallelujah. Ngiyabonga. Ngiyanibingelela bazalwane bonke egameni elihle lomfowethu Jesu Christu waseNazaretha. Sibonge kakhulu. Today we had a youth collaboration service between amabandla. It was ICG and ECGM, Iningizimu Church of God and Chosen God Ministry. Besi celebrate the youth yethu namhlanje. We were sharing the word of God. We were worshiping together and also we were singing together. Sigwaba, bekumnandi nje, sikwenze konke. The reason for this service yanamhlanje, it was to bring back abantwana bakaNkulunkulu ndawonye, sihlanganise amasonto noma amabandla, ngoba ekugcineni sonke singabantwana bakaNkulunkulu, uyedwa uNkulunkulu esimkhonzayo. Manje besibuyisa lento ukuthi sihlanganeni singabazalwane, as we say ukuthi it's a collaboration youth service. Singagcini ke namhlanje, isazoqhubeka lenkonzo eniyibonile namhlanje. Thank you, thank you so much. Ngiyabonga, uNkulunkulu anenze kahle. Amen. Sekasho konke leadership, but before we let you go, leadership, ngithanda lento enyenza ukuthi you were commemorating, beniyenze collaboration and nidumise uNkulunkulu. We are marching 50 years of youth of 1976. Since you are on commemoration of 50 years, do you think what the previous youth era 1976, what they were fighting for, is it aligned with today's youth? In short, was it worth their fight? To be quite honest, yes, it was worth the fight yaka youth yaka 1976, because today we are free. We have freedom. It's just unfortunately ukuthi sometimes sinokuphunyuka esandleni sakambumbi, kubukeke ngazathi i-youth is shifting from what the 1976 youth fought for. Kodwa ngokuthemba uNkulunkulu, njengoba nesihloko sanamhlanje besisho ukuthi in the potter's house, as long as we remain in the potter's house, konke okumoshekile kuyolungiswa ngesandla sikaNkulunkulu. Thank you. As long as you are in a potter's house, konke kuyolungiswa ngesandla sikaNkulunkulu. My leader, well said. I cannot say it better than you did. Don't forget, every Thursday, 6 until 9, ku Sons of Azania, catch Engaging Life. TikTok, Engaging Life. More Zion Music, your YouTube channel, like, subscribe. Today, another segment here, Engaging Life, where life matters. Go More Zion Music. Don't forget, go to YouTube channel, like, subscribe. More Zion Music, every Thursday, 6 till 9. Good Sounds of Azania. That's where you catch up. Engaging Life. With Pastor Musa Wakambatha lo, we're Engaging Life. I've got two beautiful leaderships here. I've got two queens abenza ukuthi lo mcimbi wanamhlanje ube successful, abenze ukuthi i-youth, yeah, these two churches ihlangane and celebrate ubu youth, since we are in a month of youth. I have here a sister representing ICG. I have a sister here representing abakhethwa ngapha, a Chosen Generation Ministry. Lalela, they'll tell us more why we here. What was the event all about? Ngizoqala ngapha ngosisi uzozisho ukuthi ubani and from which church. Good day, sisters. Good day, njani? Saphila sisi, ungubani, from which church and why we here? Igama uNomhle Khaba kaMahlangu, ngisonta e-Chosen Generation Ministry. The purpose of us being here is just to unite the youth. Seeing ukuthi we are in different churches, different backgrounds, sibe munye nje sazi uNkulunkulu sibe munye irregardless of ukuthi siqhamuka kuliphi ibandla, sijoke ijoyine njani, sicula kanjani, just ukuba nalowo bumbano nje ukuthi si celebrate i-youth month as i-youth irregardless of which church we come from. Celebrating youth since I know youth month, regardless of which sibuya kweliphi sonto, my sister. Sanibonani guys. Igama lami nguBusisiwe. Ngisonta e-ICG yabaGobi, iNingizimu Church of God. Yeah, so today's event was a success. Yeah, I think she has said most of the things ezokuthi we are doing this thing just to ukuthi si-build that relationship ezokwenza ukuthi nakusasa kungabi khona lokhu uqhekeko phakathi kwamabandla. But yeah, I think njengoba sesiqalile sizoqhubeka nayo kube kuhle konke. Definitely. Yeah, since we're in a month of June, si celebrate a youth. 1976, a youth that then they were fighting for education, for a good cause. Looking back, I know you were not even born then, but checking the history, do you think the fight, checking today's youth, was it worth it? I don't want to say yes, I don't want to say no because regardless, umuntu uyamnika ama tools but they don't use them. So we can't say it was worth it and then we give them what we fought for but they don't utilize it. So it's important ukuthi i-youth yona izazi ukuthi ifunani nekusasa layo ukuthi libhekephi so that they can know ukuthi okay, i-decision engiyithatha ngempilo yami was my decision and not influenced by anyone. Nakhona kube i-decision enhle under God's direction and decision making. Ngiyabonga. What more can I say? I think also from mina, from my side, I think it was worth it. Considering the fact that indlela bebekade baphila ngayo previously, and maybe ngabe asikho la. Yeah, maybe probably ngabe asikho la, but because si understand ukuthi ne God's timing nayo iyasebenza. Because of mhlambe kwakwenzekile ukuthi kube bona kwenzeke ngale ndlela kwenzeke ngayo ukuze kuthina sizokwazi ukuphila ngale ndlela esiphila ngayo manje. Wow. Last words, Sis Lucy Mhlakabo, to a youth from your churches, to a youth of today, what can you say in closure? Keep on keeping, even if ubona kahle ukuthi akuhlangani, but at the end of the day just know ukuthi uNkulunkulu is the only person you can rely on. Yeah. Keep on keeping, nanoma nje kungazameki, push until kwenzeke. I'm just here to say, let us just be kind to one another. Yeah, and keep the love going. Be kind to one another and keep the love going. Pastor Musalambata, to engaging life. Lalela, ICG, CGM. Lalela, every Sunday, where they are churching, still ungawathola abanye base Dobsonville, abanye baseZola. Engaging life where life matters. Engaging life where life matters. Silana nabazalwane be-ICG nabe-CGM where they were celebrating ubu youth, where they were worshiping uNkulunkulu ngobubandla babo. Pastor Musa Kambatha, go to YouTube channel More Zion Music, like, subscribe. Engaging Life TikTok, nomholi la uzozisho ukuthi ubani, from which ministries and why we were here as Engaging Life leadership. Sanibonani babukeli be-Engaging Life. Okhulumayo uPastor uThembi Nkosi wakaKhumalo. Sisenkonzweni namhlanje la behlangana khona i-collaboration ye-ICG kanye ne-Chosen Generation abakhethwa. Sizodumisa nje uNkulunkulu ngokubuka nje ukuthi ke abazalwane okanye amazayoni ahlukene kangakanani. So sizama nje ukuthi sibe nale nkonzo yokuthi sakhane, sikwazi ukuthi sibe yinkonzo yinye, nanoma kuthiwa sihlangana ey'ndaweni kuphi kuphi, ungatholi ukuthi abagcoke mhlambe ijoin ethizeni bathola bebodwa, nabajoin ethizeni bathola bebodwa, but now sifuna ukuthi akubonakali ukuthi simzimba munye, sibandla linye. So yiloko nje kusilethile ukuthi enyangeni yabantu abasha ke sicele nje with that power, with that bang yokuthi sikwazi ukuthi sikhulise umuntu omusha ngaphambi kokuthi mhlambe sithi siya ey'nkonzweni la esikhonza khona, sisenzele ama-youth convention, but sibe sazi ukuthi sesihlangene mhlambe esowethu. I-aim noma injongo isekutheni at the end of the day ayikhule lento, ingapheleli ekutheni yenziwe mhlambe amabandla amabili, kodwa ke sifisa ukuthi akuhlangane nje uZayoni wonke, njengoba uZayoni eyinto cishe eyodwa nje, asithi esowethu. Amen. Mholi, uqedile. 50 years, we are marking 50 years of e-Youth 16, what they were fighting for e-youth eka 1976. What can you say in your message looking back youth ya 50 years back eka 76 to e-youth ya today? Engingakusho nje ukuthi sikhululekile man. Abafowethu nabodadewethu basilwela ngalesa sikhathi lesiyana, kwabonakala ukuthi ke inkululeko yinto vele beyifuna ukuthi ibe khona. But ke kulesikhathi samanje sesisentweni ethi asikhuleni, ekukhuleni kwethu sikwazi ukuthi ke konke esikwenzayo sikwenze sikhululekile, nokubandla bethu nokukhonza kwethu kubonakala ukuthi manje sikhululekile, asingakhonzi kube ngathi sisacindezelekile, ikakhulukazi ey'mene ey'fana nokuthi abafowethu bahlukunyezwa ama-drugs and stuff. Lezo zinto lezo izinto esiyilwisayo ukuthi at least akumane sikulwise ukwazi ukuthi kuphele, so that sizokwazi ukukhonza kube mnandi, ngoba sesikhululekile manje, akusafani naseqaleni. Wow, sesikhululekile manje, akusafani nasekuqaleni. TikTok, Engaging Life, YouTube channel, Mozart Music. Siyabonga, leadership, and keep on supporting your music, Mozart Music, and keep on supporting Engaging Life with TikTok. Greetings again. Welcome to another segment here, Engaging Life. Don't forget TikTok, Engaging Life, YouTube channel, Mozart Music. Pastor Musoka Mbatha lona we Engaging Life. Nginomama ongikhulisile, nginomama ongiphethe. Sila, as we said before, which we celebrating youth since a youth it's a youth month and a youth era 76, it's doing 50 years of anniversary. So in short, we commemorating leadership. Greetings. Ninjani? Siyaphila, mama. Siyaphila. Welcome to Moza Music naku Engaging Life. Naba babukeli ku YouTube channel. Khuluma nabo, mama. What was this beautiful event all about since we were engaging the youth? Oh, sanibonani babukeli. Mholi, nawe ngiyakubingelela nababukeli bethu. Siyabonga kakhulu, sibonga uNkulunkulu ukuthi apha abantwana lo mqondo enyangeni yabo. Sibonga nje ukuthi bahambe noNkulunkulu abe ebahlohla izinto ezinhle emqondweni yabo. Sibone nje kukuhle, engathi konke lokhu abakwenze namhlanje namanye amabandla angakhula akwenze, ngoba uthi uNkulunkulu kuhle ukuhlangana kwabazalwane. Manje makuhlangana laba abancane, kusho ukuthi ngempela nathi asisena chance, kuyosibiza ukuthi nathi sibambaneni, ngoba nabo ababhekananga amabala, kepha baye babuka ukuthi ke asihlanganeni sibe obhuti nosisi. Engathi konke lokhu kungakhula, bakhulisane, bathandane, bathobelane, bahloniphane, ukuze uNkulunkulu ababusise. Inkosi yomusa inibusise. Amen, ngiyabonga. Ngiyayithanda lento esho mama, bathandane, bahloniphane. Speaking of ukuhloniphana, mama, one question. Do you think i-youth ya 50 years back ya 76, what they were fighting for, i-mandate yabo, checking youth ya today, was it worth it? Yebo, sizosho njalo, ngoba bona babelwele izwe, laba balwela ubungcwele. Ukuthi masihlanganeni, okuyikona nako kubalulekile ukuthi nabo labana babebona kubalulekile lokhuyana. Nale genge yamanje, youth yethu, siyabonga ukuthi bathi sihlanganeni ebungcweleni, ngoba yonke kuphelela kuNkulunkulu. Inkosi yomusa ibusise. Amen. Izwi lithi bebe ngqondo yinye, bemoya munye, baqonda into eyodwa nje. As we are here. Celebrating youth. Moza Music, engaging life. Siyabonga. Moza Music, engaging life. Lalela, sisalana nabakhethwa, sisalana sisakhuluma nabaholi lana. Pastor Musa Kambatha lona ku-Engaging Life. Moza Music YouTube channel. Leadership, greetings. Greetings, Pastor Musa Mbatha. Ya, siyabonga baba. Ngiyamphuthuma umholi ngenxa yento eyodwa. I've never met such a smart person in my life. If you want numbers, he's the guy for the numbers. Khona into, mholi, before we get into this, sike sakhuluma ngayo in the show ukuthi God and money. Because church needs money to function. And we also need money so that sikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu. In short, ngizama ukuthi when it comes to that, he's the guy for you. Leadership, we thank you so much for gracing us with your presence kule show le. Bingelela abalaleli be-Engaging Life. Ngiyabingelela kubalaleli be-Engaging Live, ngiyabingelela emakhaya, ngiyabingelela Pastor Mr. Musa Mbatha ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Okhulumayo u-Presiding Bishop uMahlangu ebandleni i-The Chosen Generation Ministry, abakhethwa. Silana ke eDobsonville, sizohlanganyela kanye nebandla abadobi ICG as we commemorate and celebrate the Youth Month kulonyaka. Amen. Amen. Checking i-service today, it was so beautiful. Lo mqondo. How did you come about nokuthi kuhlanganyele? This comes a long way. At some point, we had a discussion, the presiding bishop-elect Baba Mkhuma to say, kukhona umkhuleko uJesu awenza ethi, "Baba, ngicela ukuthi labo ngiphe bona babe munye ukuze kufane njengoba nami ngimunye nawe." So uma singekho munye siwumzimba, we cannot be united and in unity with God himself. So it emanates from that. Base ke abantwana beza nalomqondo ukuthi since it's the Youth Month, they approach thina as leaders to say, "Baba, baholi, we have this idea yokuthi as youth sicela ukuthi sibe ne-service ehlanganyele." Sase sibona ukuthi now it serves that purpose esike sayikhuluma ngayo ukuthi we need to come together as amabandla, kuboniseke ukuthi awukho umngcele, njengokusho kweculo laseYoni lithi awukho umngcele. So it comes from that, Pastor Mbatha, ukuthi we wanted to show people that unity really brings us closer to God as Jesus was united with God. Wow, yeah. One of the slogans esisho like Engaging Life, it's "Where life matters," because it's always about life. What do you say about ubuntu and the life itself? Because we see ukuthi abantu sebalahlekele ubuntu. In short, people, they drift away to God. Message for those. You are because I am. That's a very short one. You are because I am. You cannot exist in isolation. You cannot exist as an island. So ukuze siqhubeke siyane phambili, siyadingana as a body of Christ. So a body does not have one part. A body has eyes, a body has hands. So kukhona amehlo abanye kumele uhlangane abazoba amehlo emzimbeni. Therefore, alone you are not complete. To youth, year 76, in closure, marking 50 years. What's your message? A luta continua. The struggle was worth it. The execution, we're not there yet, but we are on the right path. So it will take this youth to take the baton forward to achieve the intended objectives of freeing umuntu omnyama. We need to be free engqondweni, we need to be free. financially, we need to be free spiritually in all areas. Wow, we need to be free engqondweni, we need to be free spiritually and otherwise. Umholi sekakhulumile, angeke ngimoshe. Lalela, Engaging Life, where life matters. So share ama details wabakhetha ukuthi if you want to go and visit them, where do they worship, uzobathola khona. We'll leave all the details here on the screen. Lalela, don't forget, every Thursday, 6 until 9, ku Sounds of Azania, you'll catch old Pastor Chris Radebo, Pastor Musa Rambata, no Senior Pastor Qondu ku Engaging Life, where life matters. Don't forget YouTube channel, like, subscribe. Esashil Muholi, Alucha Continua.